bengihlezi ngingazi yathi uma ihamba nenkosi yakaqwabe benkosini lofika unyazi wathi kodwa bezitha lihlale nizwa ngendaba kuthiwa khona ugombela yimina-ke sengibuyile. Amazwi lawa akhulunywe inkosi yamaqadi alandelana-ke amakhosi-ke asikhumbuza bangcwele ngezinto esizenzayo la ekhaya eziyimkhuba ezingewona umthetho wala ekhaya. Athi-ke amakhosi ayacela amaNazaretha aziyeke njengale ukuthi umuntu uma ethunywe enkonzweni bese ubingelele isihlalo kuyafika kwaziwa la shemba kaza kabingelele ngoba kayena umuntu. Ukhulunyiwe-ke esikhumbuzweni kwathiwa uma unika inkonzo ungaboshi ukuthi ubingelele isihlalo okungenalo ngathi uyakhuleka esihlalweni sasezulwini ungasho ukuthi ubingelela ohlele esihlalweni ngoba usuyamjika usumenza umuntu bayezwa bayingcwele. Amen. Ngikhumbula insizwa yakwaNdlovu angicele uNkulunkulu eliyona esihlalweni. Amen. 177 lapho sobabiza abanye
bekukhulunywa ngokuhlupheka kwenyanga yezulu, kukhulunywa ngokuthi inyanga yezulu yayibuthi inkolo yobuNazaretha bengafuna abantu, ize yathi inkosi njengoba ubuNazaretha bukhula kangaka, bukhula baqoqwa inyanga yezulu. Amen. Ngikhumbula insizwa yakwaNdlovu esasihlala nayo kwaMashu. Mina ngise-room 136, yona ise-room 138. Eyasenkandla lensizwa. U-anti wayo uganekwa Nzuza. uNzuza umshumayeli enkonzweni oyisonta kuyo engeyona amaNazaretha. Wayesegulelwa ingane u-anti walensizwa yakwaNdlovu. Bayithatha le ngane bayisa kodokotela, ufika wathi udokotela le ngane iphelele imsipha ejoyina amathambo omgogodla, kufanele ihlale ku-wheelchair, angeke isasinde. Wathi ngeke isizwe ilutho, kuphele imsipha yenyama ejoyina amathambo omgogodla. Yayisisuka lensizwa yakwaNdlovu yayisiya ku-anti wayo enkandla eMfungosi. Yafike yatshela u-anti wayo ukuthi umzali uyagula, bathi nodokotela, washo lokhu bathi odokotela ngeke ingane isinde, kufanele bayikhandele i-wheelchair, ihlale ku-wheelchair. Wayesethi uNdlovu yasambe sibuhlini khona uNkulunkulu uzoyisindisa ingane yakho. Uthi umama lo kufanele utshele usibalo wakho, ngoba phela naye unenkolo yakhe, njengoba bengihambe naye esibhedlela ekhombe, ubekhona odokotela bakhuluma lokho abakukhulumile, nangempela wayesehamba eya kubaba walengane, wayesefika emtshela, wayese egoloza. Khona lo mama okhuluma la emafonini ethi ayithanda indoda engidazikana. Idazi nje wathi indoda ke le. Ethi le ndoda kule nsizwa, uyabona mina uNkulunkulu engimkhonzayo uJesu Kristu, uma ubethanda ingane yami isinde bezuyisindisa. Odokotela balandulile bathi ingane yami ngeke isinde, kuphele inyama le imsiphe ejoyina amathambo. Wayesithi insizwa kulungile sibali, ngicela udedele u-anti ngihambe nayo sihambe nengane. Inyanga izulu esebuhleni kuSeptember. Wayeseyibeletha lensizwa lotadwa kwentombazana, ngicabanga ukuthi iminyaka ayu-18 iminyaka yayo. Wafika kwaMashu wambeka ngapha kulezi zindlu okuthiwa ise-14. Yavuka ekuseni ngomsombuluko ehamba emsebenzini, eyisebenza kwaBekhona kaSweet eClaywood. Yayisicela ngoLwesibili ukuthi ayizuba khona emsebenzini. Yayisivuka ekuseni sihamba, yafika yathatha u-anti wayo, yabeletha umzali wayo, yahamba nayo yaya ebuhleni. Ithi indaba yale ntombazane egulayo, uma bebuza ukuthi kwenzeke kanjani, bathi esikoleni yavele yagwela impukane, kwasekuqala ukuthi ihlale phansi ngasekwaziswa. Uma befika ebuhleni iphuma inkosi bese ibeletha lensizwa, le ibeletha lo mzala wayo wentombazana, bese ihamba ngakomama. Ithi inyanga yezulu lo oqhamuka ngakomama uyapi, betha abashumayeli baba ubeletha umuntu ogulayo, hamba nomntwana ogulayo. Kuphoka kahambe ngane esayidini lamadoda, bathi baba intombazana la ibelethiyo ihamba nonina, uwenzela ukuthi abaseduze nonina. Yayisithi inyanga yezulu kambeke lapha isembeke. Wayeseyibuza ukuthi kwenzakalani ukugula kwalomntwana, wayesechaza unina wakhe ukuthi baba lo mntwana uthi esikoleni wagwina impukane, kwasengena ukufa. Thula inyanga yezulu yambuka esethi abantu basemhlabeni bafundele enganeni ukuthakatha.
ingane yakhe izophila, hamba ufuna amafutha namanzi. Wafuna amafutha namanzi. Le ndoda ezala lengane ikhona kwaMashu, kodwa nje indaba kaShembe ayinazo indlebe zokuthi iyizwe. Yabusiselwa amanzi, yabuyela kwaMashu, wavuka lensizwa yaya emsebenzini ngoLwesithathu. Yabuya ntambama ngoLwesithathu, yadlula yajumpa isiporo, yaye 14 yodungula, yamfica umzala wakhe usalele, wayesethi anti ngisacela nami ukumgcoba umzala, wayesemgcoba amafutha, wayesemhlekihla, yayisibuyela emuva lensizwa. NgoLwesine kuzosa kuboLwesine yafika inyanga izolo endlini yaloma, yafika yayelula uma ivuka lo mama ekseni ithi lengane mama nangu kade ufike lo baba kade siye kuye eNanda noma eMatabetulu kade ngihlikihle ebusuku angelula. Uma ibuya lensizwa ntambama ithi isiyadlula ekseni bathi wavuka lo mntwana wathatha umshanelo wasukuma ngawo wadondolozela waphumela phandle kanti sekusinda kwakhe. Ithi lensizwa kaNdlovu ngathi mangibuya ngoLwesine ngase ngithi angidlule ngiyobheka, ngafika umzali usempopini ugeza izitsha. Uthi baselemxoxela le ndaba ukuthi uthe mayivuka ekseni wathi inyanga yezulu kade ifikile ebusuku yafika yamelula. Sikulowo uNkulunkulu sikhumbule yena namhlanje. Uthi ngafika sekunamadoda naye ubaba wakhe sekhona. Uthi umfowabo kaNzuza ngifuna ukubona lo mfana othatha ingane kaBhuti wayisa kuShembe, ngifuna ngithathe nama ngiyise kuShembe. Kodwa uyise wengane akazange akuvume noma seyibona ingane yakhe isisindile kulokho eyitshelwe kodokotela. Bathi manje buyela ngeSabatha wafika unkosikazi, wafika wakhetha inkosi, nengane yakhetha inkosi. uNkulunkulu ofanele simkhumbule bangcwele owaqoqa uNazaretha sebuhlakazeka wasibumba. uNkulunkulu isikhumbuzo mkhokheli wakhumbula sasiphuma ngo4 ntambama. Ngiyakhumbula ngoDisemba ka83 eJudiya, sasangena eJudiya isikhumbuzo senkosi la. Kwakuyisonto. Sathi masivalwe emini yasukuma inyanga yezulu, yathi uNazaretha ngiyaniyekisa ukuthi isikhumbuzo siphume ntambama ngo4. Ngicela siphume ngo12 ngoba uShembe akakaza indawo, uShembe ukhona. Yathi uJohane uNkulunkulu uJesu wanikeza abafundi bakhe umoya, yayikhuluma ngalelo langa kwaku83 kuyisonto eJudiya. Yathi wanikeza abafundi bakhe umoya wokuthandazela abantu nokuphilisa abantu. Yathi inyanga yezulu nami abashumayeli ngiyabanikeza umoya wokuphilisa abantu, kodwa uma egcotshwe ngokwala ekhaya ngiyamnikeza umoya. Angawufaka umunwe mayibusisa amanzi, abofaka uNazaretha ichopho lokuNazaretha wakhe bese ethi Shembe oyingcwele faka umoya wakho ukuphilisa lo muntu mayiphuza lamanzi aphile. Thandaze sawufundiswa inyanga yezulu uthi lo muntu uzophila. Amen. Sikhumbula lezo ndaba ezenziwa inyanga yezulu lapha eDurban North. Khona umlungu wayilahlekelwe ingane yakhe umfana, cabanga ukuthi yayilabo 9 years. Usiyafika ebuhleni ngesonto, yayisi basemlungisela ukutheza ngoba kungumlungu. Yayisithi inyanga yezulu uyapi lo, bathi babuze kuwo ithi inyanga yezulu ungani lo zathuma indodana yethu bayibulala kwaIsrael, uzofunani kimi?
yangafuna ukukhuluma naye lo mlungu lo. Base besondela befundisi, base bethi baba ngoba owezizwe siyacela Nkosi ukuthi umuzi ukuthi uthini. Sithi kulungile akasondele. Yayisifika isimbingelela ngesilungu kwakuthisha phela lapha ohlanga. Yayisimbuza ukuthi ufunani, wayesethi umlungu ngilahlekelwe ingane yami sekuphela isonto lesibili yomfana neminyaka u9 ngithole. Ithi inyanga izulu unalo ithemba lokuthi mawuze la kumuntu omnyama uzoyithola. Uthi ngizwile bethi wena uNkulunkulu uzoyithola ingane yami. Yayisithi ubhala igama lakhe, yayisisho sithi bhala igama lakhe bephendulileke. Wayeselibhala lo mlungu wayeseyinika sithatha inyanga izulu asifumba. Yayisithi hamba ngolwesibili uzomthola umntwana wakho kodwa akasaphili. Uma ifika umlungu kwaba khona into ethi akalunguze ethankini lamanzi, wayithola ingane ithe mayidlala yaqhubukela ethankini. Kodwa uNkulunkulu wayikhombisa ukuthi umntwana wayo ukuphi. Siseyinsukwini zokukhumbula inyanga yezulu imisebenzi emihle. Kade sikhuluma la ngesabatha, sikhuluma ngendaba okugqoka. Yokuthi asigqoke kahle ngoba inyanga yezulu yona yafika nomsweko. Yeyona yafika nokuthi uma ufaka noma ungafaki ibheshi kodwa ufaka uthayi. Yiyona yafika namabhluku amnyama ngesabatha yathi isonto lizoba lihle. Yiyona yafika nokuthi asifake amashethi amhlophe, sifake imqhele ngoba lemqhele eyesifungo. Umqhele wathwalisa inkosi uJesu isiyomethelo siphambaneni wathi amaNazaretha ngoba uJesu wakubo awuthwala umqhele ngesabatho kwakushinyanga izulu. Ngiyafisa ngiyacela futhi la ekhaya baba ukugqoka kwethu kube kuhle. Asigqokeni kahle ngoba singenzi nje ngoba inyanga yezulu yafika isonto yalishintsha yaze yasho yathi ngelinye ilanga khokheli yakhumbula ithi ngangithi uma sekuhleli mina ngizongena ngifake isicathulo esicwebezelayo ngikhwehleze endlini ngoba ngithanda into enhle. Ithi ngelinye ilanga kade ngithi mina kusho yona angizukuhamba ngijikeleze umhlaba njengobaba, angizukujikeleza umhlaba njengenkosi yasephakameni. Mina ngizohlala ebuhleni amaNazaretha eze yonke imihlangano izokwenzelwa la. Kodwa ngithe ngilele ebusuku ngakhuluma noNkulunkulu wathi uNkulunkulu njengoba uthi wena ngeke usahamba ujikeleze umhlaba uqoqe abantu ugeza abantu njengomsebenzi wawusukela ezulwini, uthi uyazi ukuthi bonke labo bantu abagcolela ithempeli nothi ngamaNazaretha wena akuwona amaNazaretha onke asezulwini. Ithi uze wanginika isitsha esinamabele wathangisele. Uthi ngasela lesi lamabele ngwelela kwesinye isitsha, uthi amabele asale abamancane amakhoba abamaningi. Wayesethi uNkulunkulu uyabona ke shembe njengoba uthona bonke labantu abanazaretha ukuthi akubona bonke abayizulwini, kukhona abangalaleli izwi lakho, kukhona abangenandaba nawe. Bayayigqoka ingubo beze esontweni kodwa akekho obhalwayo ukuthi mayihambe emhlabeni uzofika ezulwini lakho. Ungayeki ishembe ukuhamba emhlabeni uhamba uqoqa abantu ngoba iyona nto wayisukela ezulwini. uNkulunkulu osesitalweni ugijima kakhulu mayethi uyena uBhombela siyavuma ngoba izindawo ozibukayo umhlaba wonke uBhombela wayehamba ngenyawo, uNyazi luhamba ngezimoto. Amen. Kolesibili uyangena ubaba eJudiya inyanga yokugcina enyakeni yomhlangano olindelwayo. Mhla ka-30 uyangena ubaba eMelo la eduze, aphume eMelo ubaba angene eMondla,
aphume emondla angene nelisiwe aphume nelisiwe endlini aphume entabeni ngenzela njalo ukuthi ibandla lizilungiselele ngoba imhlangano kaNkulunkulu fanele simlandele uShem ngoba awazi la uShem bazokubhala khona awazi lapha isibusiso sabi uShem bazokunika sona bazosikhipha khona akunike angibonge bandleni lala ekhaya ngoba kade sentabazwe abephumile amabhasi ayisihlalo namakhumbi amaningi nezimoto eziningi kade uthi mawujika ngapha ubone ukuthi nayi isandanezwe siyabonga amakholwa uma lazi uNkulunkulu okhonzwayo ukuthi unyazi kufanele ukulandelwa mayithe ubaba ngiyanibiza endaweni ethile bese niyaya kukhona ke inkulumo noma isexwayiso esikhulunywe inkosi nje bade sesikhumbuzwe ithi inkosi mawuza la ufike uwenze ongakuzele bese kukhuzwa wena uthi zonke iqalekiso zabantu ezila uyayithatha uNkulunkulu ayithele kuwe ngoba awazi wena ukuthi uzeleni angicele bandleni ukuthi masi yenu zikaNkulunkulu noma la ethempelini noma la ethempelini singakwenzi esingakuzela sizele ukusonta sinikele sicele lo baba bethu sicele lo baba mkhulu amen kukhona inkulumo ke bangcwele phuthu isikhathi engiyikhulume ku-23 uma kokheli umuntu ebikusiza inhliziyo yami yathinteka ngithi kukhona umshumayeli fanele ngithandaze lo muntu ngimthandazise kukhona inkulumo esiyikhulumile bobaba ku-23 ngicela ukuyixoxa la esontweni ngoba kukhona nomama abayidingayo abangasenabo abazali kakhulukazi intombi zentethelelo ziyayidinga le nkulumo ziyadinga ukuyazi nani bobaba khona abangasenabo abazali njengami siyayidinga le nkulumo siyayikhumbula inkulumo esiyikhulume ku-23 sesikhohliwe ngathi mina ngizofika ebuhleni ngiye kumshumayeli uNdlovu ngiyibuze ngenhlanhla uma kuphuma inkonzo yasekuseni ngomsombuluko khuphuke sihambe simnikele uNkulunkulu ephandle bese ngibika baba nomnikelo wesikhumbuzo nomnikelo webandla licela intethelelo kokwenzeka ethemba lethu kwangena abantu endlini kaNkulunkulu engababizile wayesethu baba ngulethe ngawuhambisa ngase ngihlangana noNdlovu ngase ngiyikhuluma le ndaba siyayikhumbula ngithi ngingaxoxa into eningayazi omama bayazi kukhona le ndaba mkhokheli ehlupha amaNazaretha athi umuntu noma mina ngikhuliswe ugogo wayengashadeli ndawo umama wamthola kwesinye isibonga ngikhulela ngakhona lo baba uma ngilalela akazange enze lutho ngakhuliswa ugogo mhlawumbe nogogo ukhulela esibongweni ongesona sakhe liyezwe ibandla leyo nto leyo uthi umshumayeli uNdlovu ubona amaNazaretha engathi anikela waphenduleke nje inkinga asikho isidalwa esiqondene nayo umuntu uma engasazi isibongo sakhe sangempela uma usukela kumkhulu wami engazange ashade nogogo nobaba wami engashadanga nogogo engithole nje ngakhuliswa ngesinye isibongo uthi uNkulunkulu uyathanda ukumsiza lo muntu kodwa akakwazi ukumsiza ngoba akanaso isibongo esiqondile besihleli phansi singamile noNdlovu liyezwe ibandla hayi asilalele kahle le ndaba ngiyayidinga uyayideserve futhi uthi uNdlovu mina izinto eziningi ngiyayibuza kubaba njengoba ngisebenza la ehleni
ngenzela ukuthi abashumayeli mabebuza ngibachazele uthi leyo nkinga iyalungiseka. Bakhona phakathi kwethu othola ukuthi uma wakhe akamazi bakwakhe kusukela kugogo awumazi babakho. Uthi uNdlovu sengiphuthula isikhathi uma usazi isibongo ugogo wakho athola kuso uma wakho yenza kanje, hayi ngokwamanje, ngokwaleso sikhathi. Thatha umnikelo o110 rand bese ufike ekhaya. Uma ushisela impepho uzocela bakukhulumele, kodwa uma usuyishisa wena uzozikhulumela wena. Mkhulu awuzange ushade wena nogogo, wathola ingane kugogo ningashadile. Nanku umnikelo uthi ngoba ngaleso sikhathi kwakuyinkomo zayisabizo 10 rand. Uthi lo 110 mtshela umkhulu wakho noma ukhokho wakho ukuthi yishumi leyinkomo nenkomo ngizoyihambisa lapha owathola khona ingane wangahlawula. Ngiqondise kubambe onesibongo esingaqondile, noma ubaba wakho noma umkhulu wakho, mhlawumbe uyalwazi udaba lakini. Uthi bese ukhipha 10 rand uthi inhlawulo yaleso sibongo seku 120. Uphinde ukhipha 10 rand uthi zibizo zalowo muzi seku 130. Bese uphinde ukhipha 10 rand seku 140. Uthi lona yibhodwe nobikibiki walewo muzi sengihambisa zonke lezi inkomo nezibizo zalapho owathola khona ingane wangenza lutho. Ngicela sengizothatha lo mnikelo ngihambise ebuhleni enkosini, ngifike ngicela ishembe ukuthi akayobanika badle ngengane yabo, bese iyaqala ke ingane izoba nesibongo esiqondile ngoba sihlawulelwe. Uthi ke usungabuya ke lapho uthatha imbuzi suyabashadisa laba bantu. La uqale ngokuhamba uyokhokhela. Uthi ungavumi kodwa manje bafuna inkomo ngoba phela sebenzisa isikhathi sangaleso sikhathi ukuthi izinto zayithini. Inkulumo leyo engangicele ku23 ukuthi insizweni ngisazoke ngiyibuze ngoba bakhona nodadewethu, njengoba ngithi nodadewethu betethelelo athi mina ngikhuliswe omunye umama, ubaba kangimazi, umama ngimazi wawutholaphi. Uthe umshumane uNdlovu kuyanikeleka, kodwa uma uqeda ukukhuluma lo mnikelo uyawuthatha uyise enkosini uthi baba ngiyela abesibongo esithile lapho umzali wami ona khona, ngicela badle ngoba bazi bahamba emhlabeni bengadlanga lutho nengane yabo. Siyalibona iphutha lapho baba? Cha, singavumi. Amen. Siyalibona iphutha lokuhlala nomuntu ungenzanga lutho. Asuthengo. Amen. Suyusho. Siyalibona iphutha lokuhlala nengane yabantu ungakhiphanga lutho, singenzi lutho, ukuthi kukhona isizukulwana esizothwala usizi lwakho. Thina maNazaretha sesiphambi kwaNkulunkulu asisukumeleni izinto ezinjalo noma sinikela, singayeki ukunikela. uNkulunkulu ukhumbula okhokho bami bahamba kanje. Uthi uNdlovu into edala ukuthi umuntu ozaleke kanjalo izinto zakhe zingahlangani, idlozi leli elamdala lihlala ehlathini lidla intethe. Losithathaphi isibusiso ngoba ikhaya linaso. Uma lifika emndenini liyaxoshwa. Wena wona emzini womuntu isibongo sakwasibanibani sathukwa, kwathiwa wona ingane yakhona wangahlawula. Ngiyalibona icala lokona emzini womuntu ungahlawuli njengoba ushembe esiqondisa abangcwele. Kufanele sazi ukuthi ushembe ulungisa into la emhlabeni nasezulwini. Njengoba
njengoba sikhuluma lokhu nje ukuthi ufanele sifune ukuthi okhokho bethu ikuphi lapha abazala khona izingane bangahlawula abahleli kahle yingakho izinto zethu iphambana nathi sisesontweni amen ngiyacela ukuthi ibandla likunake ngiyacela nezintombi zetethelelo zikunake ngoba zikhona ezinye ezinakho ukuthi mina umama wakhulela kugogo baba mazi basondele sikhulume selulekane ubaba uyeze kwendeni uma kusondelela sizosondela mangasondeleki sikhona izimbene uma kwenzeka zikhona izingane ziyasebenza ziyasondela ziyathumeka zikuhambisele lo mnikelo wakho yabona 140 ulobolela ukhokho wakho ulobolela umkhulu wakho ngelinye ilanga ke sizokhuluma ngomoya umkhokheli ngoba sifikile lapho kuyangihlupha nami niyenzo bangcwele kakhulukazi komama ningangizwa kabi komama ngize ngambuzo omnye umama ngesabatha lapha ethi kuthiwa nginabantu abadala ngibuza ke mina ukuthi banga uthangazi sifikile kule uNkulunkulu noNdlovu noma ngisaye sengikhuluma ngoba lento yokugqiza khuluphale unezithe inkulu khuluphele kodwa ugqize ini kusewubungoma noma imimoya uthi uNdlovu imimoya ekhona mthathu gcwele ke eNazaretha ngesikhathi uNkulunkulu esesiqinisa sesibili wakhuluma ukukhuluma bangezwa abantu bathi amen lo ingcwele uma yethu uNkulunkulu senzoyidedela imndeni yelo izoyikhulumela nani bathi amen yathi njengoba nithi amen angazi noma nizoluzwa inolimi lwabo uthi kuNdlovu kukhona abantu la esontweni abagqizayo bathi bangenwa abantu abadala ayikho le nto le kugula ukugula kuthathu nalento le yokuthi abantu bembethe uyichazile umshumayeli uNdlovu wathi ukumbatha kwethakuthathu umntwana ozokhula beyisangoma uzalwa enemnqwambu yesikhumba into efana nethubu lo mntwana uzoba isangoma lokho kuvele kusukela ukuthi unabantu abadala uthi umshumayeli uNdlovu kufa lokho fanele ukugeza hambe ukugeza umntwana ozalwa nembethe bayazi omama ngaze ngibe sesibhedlela ngaze ngingene endlini la kubelethwa khona bayazi ukuthi umntwana uvuka uma ifika injani ingubo esuka imkhavile funeka ukuthi ayisekho izalukazi mkhokheli atsensele nodwa kofanele nisukumele lento njengoba isonto likhula omakoti beteta inakeni ukuthi noma betetele ezibhedlela bayinaki indaba yokuthi umntwana ufike kanjani ebhedlela kulahlwa ingubo zeingane ingakho namhlanje kuzalwa ingane ezingalaleli kanti ingubo ziyalahlwa ezibhedlela ishiswe sengathi omakoti abatetele ezibhedlela bangayinaka ukuthi ingubo efike nomntwana binjani bafanele ayithathe le ngubo aye naye ekhaya iyogqitshwa ekhaya enzelwe imbuzi pho umntwana ufike naye ingubo esibusiso lezi ingubo ezishiselwe ezibhedlela yizo lezi ezenza ukuthi abantu bakhule babe amawuwa ilezo zinto athe umshumayeli uNdlovu kufuneka omama bayinake ukuthi mayeteta umntwana ufike embetheni into enjani uthi ke kukhona ukugula kwemndeni umuntu usuka nokugula la mhlawumbe omunye wayibulala abantu afike akashongo ke ukuthi emndenini uthe emathongeni hayi abantu basenyakatho wathi mayifike emathongeni kade wayibulala abantu bese befike bemxosha umoya walomuntu bese uyabuya nalento wayenza emhlabeni ezongena kulomuntu ngoba usimasu uyiNazaretha kulula ukungena kuwe ngoba usuke efuna umgeze bese uyahamba wena uyakubantu bese bethi abantu kufanele ukhasi nomuntu omdala kanti ungenwe umuntu oxoshwe emndenini uzombona umuntu obeyisa ingoma esingasebenzi
wathi izinto lezo kufanele amaNazaretha azigade ngoba ziyawalimaza kakhulu amaNazaretha esontweni seziningi zangoma leli gama nje athi umuntu ungenwe abantu abadala kanti bangaqanda abantu abadala kufanele munye phela umuntu ongena kuwena eze kuwena athi sibanibani ngangisebenza lo msebenzi emndenini ngicela ukunika wena lo msebenzi wami ungaqhamuki ukuthi ungenwe abantu abadala bonke bangene kuwe ushembe sebezulu uze wathi inkosikazi yathi siyabonga Nkosi ngoba wafika emhlabeni waqeda izipoki ayisekho izipoki zaqedwa uwe ngoba ezulwini wakhanda ijele kade lingekho wathi abantu abonayo bayosuka emhlabeni baboshwe bengabuyi bezopoka ngiyathanda ibandla linake izinto ezithinta imindeni amen asivali inkonzo woza mhlaba sihlabelele ingoma yethu noma ingeyona yalesi sikhathi fuma ushaba ngasibusela inkonzo engisuke ngikuyela emhlanganweni bangcwele ilokho uthi ngizwani ngibuye ngitshele ibandla le nje noma ningayigcwalisa le nifake ku TikTok le eyokuthi uma umkhulu wakhe angazange ahlawule umhlawulela kanjani ukuze abanye abantu bayithobe amen Nkosi busisa abazwile Nkosi uNkulunkulu abusisa inkonzo yakhe uNkulunkulu abusisa Nkosi yethu leli ilanga awlidlu
Ngingazi